Hawu. Angikhuleke enkosini yakaZondi. Ngikhuleke enkosini yakaNdlovu, ngikhuleke kuwonke amakhosi akaGatsheni. Ngumntwana omncane akuningi engizokusho kodwa ngizothi egameni laba kaNdlovu abasofafa eXobho abadala abangakazange ukuphumelela ngizothi sicela ukuthi kumaGatsheni lokhu akuthathile nalokhu akwenzile sithi amaGatsheni abe nani anikhanyisele. Siyabonga kakhulu nathi ukuthi nisithinte nisimeme sibe ingxenye yala kukhona esikufundayo. Okwethu nje ukuthi sizodlulisa umbiko ekhaya ukuthi sihambe kahle, sidlulisa nje ukuthi sithi emaGatshenini kuloko kuhle okumhlophe azifisela kona amaGatsheni abe nabo inhlanhla zande njengoba amaGatsheni efisa. Ngiyabonga kakhulu ngonyaka. One, two, three.